Usisu Lontokozo-ke wahamba utshela ubhuti wakhe ukuthi mina ngiyagula, nginengculaza. Abuye ngiqambele namanye amanga-ke esikoleni vele khona umfana bengishola naye kuyenzeka leyo nto leyo ngithathe kuyena. So kwaba uxabana kwami nobhuti wakhe, kwaba indaba enkulu. Ubhuti wakhe wangakhona ukungiphola ngoba wafika namaphilisi ewaphethe ngesandla ubhuti wakhe. Ethi wasatha Ethi phela uwathole ekamelweni, ngangimvakashela ubhuti wakhe. Ethi wathole ekamelweni esikhwameni sami. Sure. So wena sisi wakuthola ukuthi unesandla yena kuleyo nto? Yebo, ngakuthola. Kanjani? Ngoba abangani bami befike basho ukuthi bezwe ngaye, even nobhuti wakhe washo ukuthi usisi wami uthola amaphilisi esikhwameni sami. Ntokozo yenzelani leyo nto? Mayesho yena ubhuti wami uthi wawathatha kumina amaphilisi. Wena awukwazi lokho? Angikwazi. Awaphika icala sikubone nje ukuthi yalazi. Hayi, angilazi. Awukwazi ukuthi awukwazi ngoba even sengihlukene nobhuti wakho wawufazi even esikoleni nabangani bakho ningihleba nisho ukuthi ngiyagula nami nganginiswa sengihlukene nobhuti wakho. So awukwazi kanjani? Mhlawumbe wayizama indlela yokuphuma kwini. Okay, asibekeni ubhuti wakho eceleni. Wena-ke ngoba nami ngangikuzwa esikoleni ukhuluma. Awukwazi kanjani? Phela ngithi igama lami lona lihamba phambili angithi. Ilona laselidumela ukuthi mina ngisho njalo. So ngangeke ngabalekelela abangani bami. But wona Ntokozo isikhathi ufika la ufike wakhuluma as if usisi Londlana esikoleni kuphela ekhenye indawo amazela kuyona. But now kuyavela ukuthi kune history yenu bekusikwiza wakho. Eqhamuka ngaphandle esikole usikwiza wakho. Yena uveza ukuthi akwazi umthande even ethana nobhuti wakho. Before lento yamaphilisi and stuff akwazi umthanda. Why wawungamthandi vele? Awayengesiyona nje intombi engibona ukuthi Nina bekashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPapa ekhanda inhlana sazansi kuyifundezo zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele induna amakhosi amakhansela ibona bonke nje abantu abasiphathela amandla ezweni nalabo ke abanqaba nawo shame igama lami ke sichaka ngokaloqa sisohlelweni olubizwa ukuthi isongeso angilokuthi ngihambe ngedwa Mamdeba sawubona. Yebo sawubona njani baba? Ngiyaphila njani? Cha ngisayithanda lento engakwazi ukubuka straight. Akwazi Iyangicika ngithanda. uciko ukungibuka. No ngicela phela fanele kube nomehluko mesingisemsebenzini noma singikho emsebenzini. Vele kwathi asime kancane ushamana bafuna ukubona umsebenzi ngathi shame asibafundiswa bakuthakatha. Kusho mina ngiyibuze. Ibuze uthi ayathi kuma kancane. No kuyazenzakalele kuyazenzakala. Ngiyadlala. Unjani? Uhlekani manje? Okay, ngicela usalethuba kubingelele embukelo weBlack Live TV isiqephu sethu esithi isongezo. Myself umlangeni uMagasela ngihambi ngedwa ngihamba noma iKing right duze kwami. Anyways asiyazi ukuthi isikhathi asithanda ukusimosha thina noKing. Siyesithanda ukuthi sihlalo dabeni more especially ime ukuthi indaba zinje kwisongezo nje angazi ahlanganisela indaba esingafaka ngeinhlelo zothando nje kuphela. Ngoba manje sibukhuni manje lento okuthini. Usene sidile nabantu abaqaye inkinga ngiyadlala. Ngiyadlala. Sawubona sithanda sami. Yebo sawubona mama. Wazamuhle unjani? Ngiyabonga ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Cela ubingelele umbukelo weBlack Live TV bese yazisho ukuthi uba igama lakho isibongo. Ngiyabingelela kwiBlack Live nawo bonke abalandeli baBlack Live. Igama lami nguNtokozo ngamzimela. Yes Ntokozo. Ntokozo ufisa sikusize ngani thina noKing namhlanje? Bani? Ntokozo. Okay. Nginenkinga la. Ngifunda umatric. Inkinga yami isekuthenini nginokuhlukumezeka esikoleni. Yindaba bakwenzani? Nginokusolakala kwezinye izinto nje esikoleni kuthiwa ngitshontshe oqala ngathiwa ngitshontshe ifoni yathisha. Ukwabiza uma wafika uma esikoleni yakhunywa leyo nto le duku awu sekuthiwa ngitshontshe into zengane iy'ncwadi ama-exercise amanye atholakala kumina ama-instrument. Yo
kwaphinde futhi Kutholakala kuwena wena ukwazi yini? cha angikwazi. Washo ukuthi okuthola okufaka esikhwameni sakho. Yebo. Okay, set up. So-ke ngakhulumela i-school government board. Sathi mina ave ngilunge kabi bengeke ngize ngenze leyo nto. Ngaqhubeka ngabuyela esikoleni bangixolela. Ayike kwaqhubeka kanjalo-ke nami bese beyithatha-ke ezami izinto bese benokuyithatha ezami izinto. Ngoba bebone ngathi mina ngiyabahluka. Ngibe ngingayenzi leyo nto leyo. Omunye-ke ngagcina ngimbambile-ke ethatha-ke into yami ngesikhwameni. Omunye nje saxabana-ke naye-ke. Sagcina silwile-ke naye-ke ngaphinde futhi ngabikela umhlangano kwathiwa ngoba ngiyahlupha esikoleni ngcono ngiphume esikoleni bangixosha-ke esikoleni kanjalo. Sure. And zonke izinto ezenzakalayo kusolwa mina ukuthi mina engaqala ngathatha izinto. And nothisha bayasho ukuthi ababengasangithembi esikoleni. Yo. So wena kuyona yonke lento usunomuntu obonayo ukuthi mhlawumbe uyena onesandla kuyona yonke. Noma ngingenayo isho ukuthi ngawuyena. Kodwa engakwenza naye lokho. Uyambona engayenza lento. Yes, ngiyena umuntu ongayenza leyo nto leyo. Because yena umuntu engathi Une-history naye. Yes. And nezinto azenzayo manje uyakhombisa ukuthi kukhona indaba nayo ngami. Yes. Kodwa akafuni ukusho. So wena waxoshwa esikoleni wayisosa isikole uright lesikole kusona noma mhlawumbe ubona ama-challenges okuze akwenza uzukhumbula ukuthi kwakungcono ngisele isikole esidala. Akufani kusona lesi isikole ngikusona. Yes, akufani. Yize kuba khona lokho nalokho-ke kodwa nje akufani. Akufani. Okay. Ngathi mina zama ukusondela abasondeza umsolo wokuqala. Ngoba phela sazi. Umsolo phela akusolala yena uthi ingane nje bizishintsha isikole. Yeah. Izisolwa ngokuthi itshotshwe into zothisha, imagine isithunzi sakho. And ayikho into ebuhlungu esikoleni phela umuntu esikoleni wahlala wafunda. Ayikho into ebanzima nje ukuthi mawusuka usola ke entweni abafundi bonke ba-against abekho abantu aba-rough nje abafundi. True. Bafundi when it comes to something kuthiwa yenziwa umuntu othile. Even if ungathiwa usolakala ukuthakatha ukuthi kuba kuyathakatha kuba into edume esikoleni sokho only to find out mhlawumbe lo muntu leyo nto akayazi nakuba yenziwe but imphatha kabuhlungu. Just imagine ugcina usizo waphuma ngegate kanti into ngempela oneshow awuyazi. Yikho namanje ngisahlezi ngisho ukuthi kuba childish ukuzonda umuntu bese uya-recruit. Into enziwe yingane lezi. And nakhona seyikwenza zona zingakwenzi intentionally. Seyikwenza somngane nje ukuthi mekuthiwa usibanimane usuzile sonke susuzile. Yabona ube nebhadi ke esikoleni siza umuntu othenjiwe sithiwa yilo. Ulo khona abantu akubafanelayo kodwa nabo kusuza uyibona. Asilandeni usizo simsolayo bafethu siyabuya. Alright, sesiphinde sabuya ke esiqepheni sethu esibizwa ukuthi isongeso. Part 2 wethu lo sizoqedela kodwa bese liqalile seza ukuthi intokazi ikhala ngokuthi kwenzakalani ifunda namanje salokhu inento nesilonda. Imkhombile kumsolo sabona ukuthi cha kumfanele ukuba umsolo simbize ezenganelo queen. Kuhamba kahle King. Ngishaba. Shap ngiyajabula ukuthi simtholile umsolo kodwa nomsolo lekade sikhuluma ngaye ukuthi ezinye izinto zabafanele abanye khona engabafanele. Kodwa ke asingageqa amagolo ba izinto don't judge a book by its cover mfethu. Anyway sando sami usisi okay asiqale la. Yeah, siqale. Sawubona njani? Njani? Siyaphila sando sami. Bazamuhle bahle labo sisabala yazi. Ngicela bandlu bengelele imbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi ubani wakwabani. Emva lokho uzobe ususipha indlebe usisi uzobechaza ukuthi indaba la ekhaya. Sanibona babukeli igama lami ngu-Ayanda Wakazulu. Wakabani? Ayanda Zulu. Zulu. Oh, meyisizondi. Okay, ngicela uchaze sithandwa sami ukuthi usibhalele la ekhaya uyindaba usibhalele la ekhaya. Usho yonke lento ade usitshela yona sino King soba u2 khona sisezoyizwa naye. Mhlawumbe uzobe usuzwa ke wena ukuthi uyasazi le ndaba noma uyazi. Uyaphila. Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngibhalela ka Black Life. Nginenkinga yokuthi benginokulahlekelwa into zami esikoleni.
nginokusoleka futhi kwezinye izinto esikoleni. Njengokulahleka kwamafoni othisha, ama-calculator ey'ngane. Yes. So mina ngihlangana lapho. Kubo bonke abantu ebengingabasolwa yena engikusola kakhulu because mina nawe sasinakho lokho kuxabana manje sisasenakho. Isizathu sokuthi ngisole sona siphi? Esokuthi phela since ngaxabana nawe kusekhona izinto ezenzakalayo engayi-understand. Angazi sokhuluma ngani kodwa-ke mina ungixolele bandla angizazi izinto zakho futhi anginaso isikhathi sokuxoxelana nawe-ke angizazi. Kodwa nifundile ndawonye. Ya besifunda ndawonye but mina bengiphambili nginaye bengenza grade 10 ngenza grade 9. I-relationship yenu nobabili ngokwakho bihamba kanjani? Be-healthy, unhealthy? Angeke ngisho ukuthi ibe-healthy. Bekwe-relationship nje kodwa bekhona ukungazwani phakathi kwami. So kulama cases awasho ukuthi esikoleni benzeka uyawazi? Awazi. Awukhumbule staff room for something uthi utshontshile? Ayi angikhumbuli ukuthi ngangilovile. Okay. Queen, Yabo. khona ufuna ukubuza? Mhlawumbe if awunankinga usisi nje ubutheni wayefuna grade 10 wena ufuna ufuna grade 10 ufuna grade 9 ngaphandle ukuthi nifunda esikoleni esodwa yini enye into eyinhlanganisa abukho obunye ubudlelwane eminabo mhlawumbe beyond that? Into eyahlanganisa mina naye noma ngamjwayelanga ngijwayele ukuthi sifunda naye esikoleni esodwa. Enye into eyasihlanganisa ukuthi mina ngithandana nobhuti wayo. Okuyona zinto ezinye ke zasixabanisa mina nayo lezo-ke. Uthandana nobhuti wakhe noma uthandana nobhuti wakhe? Bengithandana nobhuti wakhe. Awusathandana naye manje? Yebo kuyena sizathu so esenza ukuthi singasathandani. Okay, ikhona Amoyizela. Kwasikwiza wakho? Ikhona. Usikhona? Okay. Right. Mhlawumbe nginale right yokubuza lento. Ngiyibuze nje. Yini le othi yenza ukuthi ngigcina ngezwani? Ongezwani kweniqala ngaphandle kwesikole? Yebo. Akuyonto engaphakathi. Akuyonto engaphakathi. Kuhlangene nale kabhuti nokuthandana kwakho nobhuti wakhe. Yebo. Okay. Kwenzakalana? Bengayiqala ekuqaleni nje mina nobhuti wakhe besithandana kumnandi ko-right wonke into. Usisi ubengangithandi kahle. Uvela phela Ubenakho lokho but bengakunaki-ke mina vele ngiyazi ukuthi abantu basemzini sometimes khona oba nalokho. Okay. Into-ke iqala inyuke ngizwe ngabangani bami bangitshela ukuthi hayibo why ungasho ukuthi uyagula? Ngixake ngigula nginani? Hayibo phela sizwile ngolontokozo nengculazi. Ufounder wathi amaphilisi ekamereni labhuti wakhe I mean. Ngixake ngithi anginayo ingculaza mina bafethu. Hayi vele-ke abangani bami bayathanda bayayipepelezela. Sure. Indaba iqala iduma isikole sonke. Ngithatha abangani bami after school ngithi okay nifuna i-proof ngihambe nabo seklinikhi then ngi-check bayibonele nabo. Usisi uLontokozo-ke wahamba utshela ubhuti wakhe ukuthi mina ngiyagula nginengculaza abuye ngiqambele namanye kamanga-ke sesikoleni vele khona umfana bengishola naye ngenzeka leyo nto leyo ngithathekeni. So kwaba uxabana kwami nobhuti wakhe wabe indaba enkulu ubhuti wakhe wangakhona ukungikhola ngoba wafika namaphilisi ewaphethe ngesandla ubhuti wakhe. Ethi wasathatha? Ethi phela uwathole ekamelweni ngangimvakashela ubhuti wakhe. Ethi wathole ekamelweni esikhwameni sami. Sure. So wena sisi wakuthola ukuthi unesandla yena kuleyo nto? Yebo ngakuthola. Kanjani? Ngoba abangani bami befike basho ukuthi bezwe ngaye even nobhuti wakhe washo ukuthi usisi wami uthola amaphilisi esikhwameni sami. Untokozo yenzelani leyo nto? Mayesho yena ubhuti wami uthi wawathatha kumina amaphilisi. Angisekho. Wena awukwazi lokho? Angikwazi. Awaphika icala sikubone nje ukuthi yalazi. Hayi angilazi. Awukwazi ukuthi awukwazi ngoba even sengihlukene nobhuti wakho
wawufazi even esikoleni nabangani bakho ningihleba nisho ukuthi ngiyagula nami nganginiswa sengihlukene nobhuti wakho so awukwazi kanjani Mhlawumbe wayezama indlela yokuphuma kwini. okay asibekeni ubhuti wakho eceleni wena ngoba nami ngangikuzwa esikoleni ukhuluma awukwazi kanjani Phela ngithi igama lami lona lihamba phambili angithi. Ilona laselidumela ukuthi mina ngisho njalo. So ngangeke ngabalekelela abangani bami. But wona Ntokozo isikhathi ufika la ufike wakhuluma as if usisilonhlana esikoleni kuphela ayikho enye indawo amazi la kuyona. But now kuyavela Sekuvele ukuthi kune ukuthi history yenu bekuwuSkhwiza eqhamuka wakho. ngaphandle esikole uSkhwiza wakho. Yena uveza ukuthi akwazi umthande even ethana nobhuti wakho. Before lento yamaphilisi and stuff akwazi umthanda. Why wawungamthandi vele? Awayengesiyona nje intombi engibona ukuthi ngamfanele umfowethu. Hayibo. Sekuwena ocheckela umfana ukuthi ufanele oba wangamfanele. Hey. Indaba ubona ngathi une right sokwenza lokho. 'Cause Ungcono kakhulu umfowenu. umfowethu umuhle impela nje uyibhungu. Muhle nje nalosi seseduze kwami. Uhappy kumfowenu manje nalo anayo uyamthanda. Right for him. Now wena uphika leyo ukuthi unesandla kufake namaphilisi esikhwameni sakhe but ubungamthandi uSkhwiza wakho kini. Yabona nje ayidouble sense. Wena ubungamthandi vele. Should capable ekutheni ungafaka amaphilisi esikhwameni sakhe. Ilona tulo lakho alisebenzisa ukuhlukanisa ubhuti wakho noSkhwiza wakho. No, yazi Ntokozo. Into engifuna uyazi ukuthi nawe Queen bonke abantu namhlanje abama victim. Eningi labo kukhona into abayenzile kubantu. But uma sekubuza ngabo kube ngathi Yazwela true. And umuntu oyivictim manje ukhala kuze kube ngathi na ulokho emsulwa. Bakhona abamsulwa yes angena kuphika. Khona abamsulwa Khona kodwa kodwa abaningi. in most cases Most basuke cases, nawe khona Ikhona into okwenzile. ayenzile. Yabona? Ekhaya ufike usisila ufike as if uyasukela xoshwe esikoleni sasazwela ukuthi washintsha isikole wafunda esikoleni angaconnect naso izimo zakhe zayitshotshiswa amafoni angahlangene nawo kanti uyazi ukuthi kukhona into behind that ayenzayo yabona okuqonda kusobala ukuthi abanye abantu before sibadabukele baqala sizwe story so that is why la kwi Black Lives xa sibabize bonke abasokhuluma nabo siza ukuthi lo munye uthini so that sizothola usindo sestory so because ungadabukela umuntu oyedwa kanti udabukela iqola kungampeli angisho iqolo. mntama iqola ngisengiyalinganisa ngadabukela iqola but ake ngize ngapha kuwe mntama beside lento ukuthi wona ubento ubhece ngobende inyama ungayidlili wena wafaka amafoni nezinto zesikole esikhomeni salo kuza unesandla exoshweni kwakhe esikoleni ngasho ukuthi ngisandla because nami ngase ngifuna ukuyidluliselela ngase ngikhathele so sakhe plan nabangani bami ukuthi ke sithathe izinto zengane zesikole ukuze sikwazi nathi ukumxoshisa eze lobuhlungu nami engabuzi So itholile answer. Usikwenzakalani? Uzizwa kanjani ngalokho? Akungijabulisi kodwa ongazi wenza into engaka amafoni othisha. wena uzothatha amaphilisi ungibreakmail ukuthi ngiyagula Phela ngithi ngangifuna isigcino sakho ungabikho ekhaya. nami ngifuna uzwe into enganginiswa Xoshisa esikoleni. but wena uthola second uthi chance ngcono ube waxoshwa for good ungasabuyi I'm not saying into ayenzile right but wena usithola isikole wafunda just imagine ukupay umuntu Relationship. ngento yokuthi u-HIV positive do you know ukuthi abanye abantu as much as isebekhona into yokuthi kube nemishanguzo and stuff but basekhona abantu abathi ngeke ngihlale eduze komuntu o-HIV because they strongly believe ukuthi mangasondela something will happen uthini ngespace sakhe athi mayehlangana nabantu asebazi bonke bemhle akumnandi uhlala endaweni Queen ufike emcimbini sihlala sijilele ukukhona nje basihleba lapha ekhoneni uthi uyabuka ngala khona abasihleba ngala ugcina ungekho abathi baqinise ngathi ungahlala endlini Vele uyihambele. yes ubhuti wakho ubungambona efanele oyena but ayikho enye into obungayenza mhlawumbe ke uma ufuna ukwenza le mkhuba beside ukudlala ngento ebucayi kanje
Wazibucayi lento dlaleni. Phela ngangifuna into esheshayo nje eshesha imsuse nje duze kabhoti wami. Ahamba ubhuti wakhe ayo-test, ivele ithi test yena positive, abe negative usisi. Avele ubhuti wakhe acabanga ukuthi lo umthelelile, kanti lo negative. Adini ubhuti wakhe awubulala lo. Sekuyi-GBV, isibalo samadoda abulala abesifazane siyakhuphuka. Ukhona umuntu wesifazane behind or create story esenza indoda. Esingekho. Yes. Yasiza. Akusiza ukusizwa uma ungayi-understand into esiyishona. Ukuthi sometimes lezi zinto nizenza nine nokucasuka kwamanje. Kusasa zipende South Africa yonke. Mina yabona njengoba ngihleli nje, angazi ngibeka umuntu wesifazane sana. Ngaze even ngamthuka nanenhlamba. But makuphuma ama-numbers lapha washo ukuthi uSichaka lo King Sichaka lo odumo likaMagasela akakaze enze u1 no2 no3. Ivele uthi amadoda South Africa asemangaka abulala abantu besimama, ashaya abantu besimama. So ngibala lezo zinto ukuthi ke nakho ke senibanga ngento eniyibangayo, defend ubhuti wakhe ubona enosqueeze ongomfanele nani nani. Uyacabanga ngani ngecrisis ozoyenza eSouth Africa yonke nje? Ngakwenza ngingacabanganga nje. Kodwa-ke ngoba ngakwenza-ke waqhela eduze kabhoti wami. Nawe awakabi naye boyfriend. Nginayo. Yazi ukuthi umuntu uyayivuna into ayitshalayo. Yes. Yazi. Igade-ke lento nayo bazokuqhelisa. Mhlawumbe bawenza ukhulu kunalokho okwenza ekusisi. Inkulu kabi lento ayenza. Unemba umuntu ukuthi udla i-treatment. Kulaba abangakwazanga uprove kubona ukuthi yena ayikho yonke leyo nto. Bambuka kanjani? But nalento leyo bafethu ngiyacela ukuthi usamthanda wena ubhuti wakhe. Hayi naye noma engahamba eshona. Sengirayi. Wakholwa qhubela phambili mfethu umuhle nawe. Awubona ukuthi kwenzakalani emhlabeni angazi. And uzama umxolela usisi ungalebe yazi khona abanye abantu nina yazi ave nithanda ukulimitha uNkulunkulu nendalo. Nami ngakwenza sesakhuluma earlier King ukuthi abantu bake bangenza kambi ngase ngafisa even though ngazangenze lutho ke mina. Ukuthi kwenze izinto ezimbi. Kwavele kwangenzeka next lutho wrong ngikubona. The only thing angizwa kuthiwa bayaphumelela, usethenga umuzi, usethenga imoto, usethenge usene construction. Hawa umuntu ezoba successful ade hlukumeza mina. Kodwa the day ngidecide ukuthi ngifocus kumina ngakhohlwa yibona. Angiphindanga nje umuntu ongenza kamba ngisamnaki, sengiyayibukela ngiqhubela impilo yami. And ngabona ukuthi leyo nto inamandla, energy yakho ukuthi uyifake endaweni eright. Phuma nje kusesimanje yabo. Wakhlukanisa nomfana mhlawumbe kufanele vele hlukane even though wabulala igama lakho. Yabo wakhuluma kambi waziwa izinto ongazazi ngazo. Uma ke na make peace ngixolele noma engaxolisanga. Mulibona iphutho ngaxolisi. Kodwa mungaliboni futhi ungaxolisi. Kodwa ngikwazi ukuthi usakhulu ungenzele amakhamera. Ngoba nawe usiyajola bazokwenza same futhi mhlawumbe okudlula lokho okwenzile kena. Kodwa mawubona isidingo you can cela uxolo bese ayixolela nawe for kuba no evil spirit omncane because awumncane ufuna grade 9. Awangazi ngicabanga ngihlanisa ngifuna grade 9 angisadlala mina. Eish. Angijaha ukubuya esikoleni ngiyodlala nje. Ayikho into eyiringa ikhanda lami. Uthi ubawatshela noba ngangabanakile abantu. Focus lezi. Yebo. Ubhuti yaJohn. Ayanda. Ngiyaxolisa ngalokho engakwenza. Khona ngiyabona ukuthi ngangcolisa igama lakho. Ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngifocus ngoba ngenza umatric nje, ngikwazi ukuthi ngibe right. Bengicela nje ukuthi ungixolele kulokho engakwenza. Ngiyaxolela. Nami ngisacela ungixolele lokho engakwenza. Kodwa manje ungithembisa ukuthi uzomtshela ubhuti wakho ukuthi angiguli. Ngoba sengixolela ngokuphelele lapho. Wenza batshela nothisha ukuthi wamtshotshisa. Hey. Yeah. Uzohamba esikoleni? Ngeke ngibatshele, utshela abangani bami abasangaphakathi. Hayi subayaqola sinawutshela othisha. Tshela lo wamthethe ifoni yakho wayifaka esikhwameni sakhe. Uyagula bomna imnganane emzimbeni. Vele kukufanele. Kungifanele. Mhlabeni asihambeni ngaza kwethu. Seningizuleke kodwa basathemba ukuthi abantu bayafunda usuku nosuku ngoba okubalekile ngathi
akukhona ukuvela ku-TV nisibuke yes siyabukeka siyazi but into ebalulekile ukuthi abantu bafunde kube khona abakhula khona Queen. Yebo njengoba usushilo nje nami ngiyagcizelela lapho kubalekile ukufundisana ukuthi ezinye izinto singayithatha kancane kanti izoyenza umonakalo omkhulu. Yeah. Kanti kulula futhi nokuyigwema ukuthi kunzima futhi ukuyigwema ukuthi fanele utshele inhliziyo yakho ukuthi yazini sekunje wamkele and then bese ufocusa kulokho okufanele kwenzele wena ube right. Namanje I still believe ukuthi indlela elula ukuthi uyiphiniselele kumuntu ukuthi wena uyisebenze wena ube right. Yona indlela elula leyo. Showcase. Inhliziyo necala ayithola phumula. Siyabonga thina nisale kahle sophinde sibonana kokuzayo. Sanithanda nezwe. Ngithanda ibhadi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.